Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Kuvalwe amehlo okwenzeka isphihli sengozi ku N2 ngasenseleni lapho okulimale khona abantu abane ngesikhulu ihluku. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphinda kuphi la nibona khona le video. Mangoqala usijone leli khasi wamuyelekele igama lami ngosibonga konke wakandwando mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Kuvalwe amehlo okwenzeka isphihli sengozi la kutholane khona izimoto ezine ku N2 ngasenseleni kwalimala kabi abantu abathathu kwathi oyedwa walimala kabuhlungwana. Abezo osizo oluphuthumayo bafike ngokukhulu ukusheshsha endaweni yesigameko bafica izimoto ezine zibandakanyeke kulesphihli isengozi. Kulimale kabi abantu abathathu kwathi oyedwa walimala kabuhlungwana. Basizwe khona endaweni yesigameko anduba baphuthunyiswe ezibhedlela ezahlukahlukene ukuze bekwazi ukuyothola usizo ngokwelashwa. Imbangela yengozi akwaziyo ukuthi ngabe kube yini. Lezi indaba ezibhlungu ngendlela emangalisayo ngizofisa ukwazi ukuphala kwakho khona lapha kwi-comment section ngalolu daba. Mina nje ntathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.